Nina besikhova sikamaPeter umgwagwa weZulu. Mpondo zami lenkomeni ngazenjeni zesabani lokusasiyofuna amagudu sibheme sinibingelele sinamukele kePhinapi la wethamele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngokwemthembu osunla namhlanje. Sikhuluma nawe sisempangeni ke eholo ledolobha nokuyilapho khona sizobungaza impumelelo yomkhandlu umhlathuze njengoba kuvela ukuthi ke lo mkhandlu usuqopheke umlando ngokuthola ke umbiko kaMcwaningi Mabhuku ongenagcopho cishe izikhawu eziminyaka ewu11. Lokhu ke kusho inqophamlando kuona ke lo mkhandlu oholwa ke ukhansela uXolani Ngwezi, kanti lo mcimbi ubuhlonipheke ngokuthi ke uhanjelo ke ungqongqoshe ezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu kuzwelonke umhlonishwa uvele inkosi Nhlabisa kanjalo nongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu esifundazweni saKwaZulu Natal umhlonishwa umfundisi uThula Sizwe Buthelezi. Kulolu hlelo uma sithi abakhulume siyotetela izikhulumi zethu zishelane ke inkundla nokuyilapho siyoqala khona ke ngongqongqoshe uHlabisa ekhipha ke amazwi awabhekise emkhandlweni ke womhlathuze uma sithi ke abakhulume. Namhlanje la emhlathuze kumasipala weCity of Umhlathuze bekusuku la sizobungaza khona iminyaka eli11 lomkhandlu uthola umbiko ongenawo ucopho kuMcwaningi Mabhuku. Umbiko ongenawo ucopho usuke usho ukuthi izimali ziphethwe ngendlela esobala futhi kubikwa ngazo ngendlela evulelekile. UMcwaningi Mabhuku uma ebheka ukusebenza kwemali akukho la ifika dideke khona. Lokho ke kuba isinyathelo sokuqala ukuthi umasipala ukwazi ukuletha ukusebenza okubonakalayo kubantu ngoba usuku ukwazi ukuchaza ukuthi imali senzeni ngayo. Ngakho ke besizoncoma sizofaka uphaphe lwegwalagwala kumeya nomkhandlu wakhe wonke kanye namaqembu onke ezombusazwe ababambisene nayo. Enye into esiyincome kakhulu lo masipala lona ungomunye wemkhandlu ophethwe ngamaqembu ngokubambisana kodwa onokuthula onokuzinza ongenakho ubudluntu nokuphikisana esubona uba nenqubekela phambili. Ngize ngabalula nje ukuthi nansi inxanxathela yezitolo iPrince Mangosuthu Buthelezi Mall ezovulwa ngoApril izovula amathuba angaphezulu ka2500 la kuzoqashwa khona intsha yakithi kakhulukazi abafana namantombazane kodwa iphinde idale futhi amathuba kwabafuna ukungena kwezomnotho njengo business persons. Maduzane kuzosondela isikhumulo seyindiza sisuke laphana esikhona kwakhiwa isikhumulo esisha esisezingeni lesimanje manje okuzohambisana namathuba emisebenzi ezotholwa yintsha yakithi. Ngasijabulisa ukuba lapha emkhandlweni wasemhlathuze namhlanje njengoba bekubungazwa umkhandlu ucoshe iClean Audit okusho ukuthi amabhuku omkhandlu aphethwe ngendlela awanagcopho ngokaMcwaningi Mabhuku okuyinto esithokozisayo njengomnyango wakwaCocta ukubona omasipala abanjengomhlathuze benza kahle behambisa izidingo kubantu. Usuku lwanamhlanje ke kube usuku oluyimpumelelo ngoba besibonga abasebenzi, sibonga umeya namakhansela oza kwabo nokuba khona kangqongqoshe kazwelonke wakwaCocta bekufakaza khona ukuthi umasipala wasemhlathuze unyaka nonyaka siubona udlondlobala, sibona kuneyinhlelo eziphathekayo eziletha intuthuko kubantu. Kodwa kakhulukazi sibona umnotho walapha emhlathuze ukhula selokhu kwangena umeya uNgwezi. Besizobagqugquzela ke ukuthi nabanye omasipala bakwazi ukubonela kulo masipala wasemhlathuze kulokho kuhle abakwenzayo nokuncoma abasebenzi ukuthi basebenzisane nabaholi ukuze kube nomphumelo omuhle kangaka. Lo mkhandlu wasemhlathuze eminyakeni ewu15 kusho ukuthi kuma terms amathathu
wona lomkhandlu uthole ama clean audits awu11. Akuyona into elula leyo, ngihlale ngisho ukuthi ukuthola i-clean audit akufani nokunethwa imvula, yona mayinetha wonke umuntu. Kuma ukuthi bekufana nemvula ngabe bonke umasipala bayithola i-clean audit. Kodwa futhi akuyona into enzima ukuthola i-clean audit, ukulandela nje imigomo nemibandela ebekwe uNational Treasury no-Provincial Treasury nama-regulations wonke akhona alawula ukusetshenziswa kwemali zikamasipala. Zishayela ihlombe nathi sizithokozela futhi sibonga kakhulu kubasebenzi ababambisana kakhulu nathi uma senza i-oversight, ngoba umthetho uthi thina masibheke ukuthi ekusetshenzisweni kwemali bona bayisebenzisa ngokusemthethweni. So kuyasithokozisa ukuthi umcwaningi mabhuku asichome uphaphele gwalagwala iminyaka ewu11 ukuthi sikwazi ukuthi sicoshe umbiko ongenagcopho kwemabhukweni. Futhi lapha kwaZulu Natal so number 1 kuyo yonke imikhandlo ekhona la ngokuba nemibiko engenagcopho izikhathi eziyishumi isikhathi esingaphezulu kwe-decade. Siyanxusa ke kodwa ukuthi nomasipala baseduzane kwethu okungaba womfolozi, womthonjaneni, wonkandla, omasipala basemkhanyakude basondele eMhlathuze ngoba ama-systems akhiwe yilomkhandlo eminyakeni eminingi le ewu15 esikhuluma ngayo. Ama-systems okungelula ukuwabuilda, part of it kodwa okusenza futhi sikwazi ukuzuza kanjalo ukuthi i-senior management yethu asiqashi noma ubani, siqasha abantu abaqualified ukwenza leyo msebenzi esuke kufanele bayenze kulawo ma-offices lawo. Umasipala mawuthola umbiko omuhle kufuneka kungagcini ngombiko omuhle osemaphepheni, kufuneka kube umbiko omuhle obonakala ngisho empilweni zabantu abakhele lo masipala ngokutholakala kwamathuba omsebenzi, bethole intuthuko, amanzi afinyelele kubo, ukungcola imfucuza iqoqwe, singaboni kunendle egeleza emgwaqeni nasemalokishini abantu bakithi la behlala khona. Umasipala mawuba nombiko omuhle wezezimali kufuneka lobo buhle lobo sikubone kuphumela emphakathini. Idolobha uqobo libe ngehlanzekile, idolobha libe isizinda somnotho elinxenxa abantu babazothola amathuba omsebenzi. Ngakho ke besoshayela ihlombe lomasipala kanye ke namaqembu ngokusebenza ngokubambisana bese sithi ke njengoba niqhubeka nenza kahle ngokubika ngezimali eyisuke ifike kunina, qhubeka kanjalo nenze umehluko ubonakale emphakathini. Mbukeli ke sesizwile izikhulumi zethu zishelana ke inkundla, asiphinde sibuyele kuKhansela uNgwezi sizwe ukuthi phakathi kwezinye zezinto eziziyingqinamba ekhanjisweni ke kwezidingo emphakathini iziphi abathe mangabe bengena iofisi kwaba yizona ke ababhekana nazo nobekufanele ukuthi beqale bedlule kuzona ngaphambi kokuthi kudlulelwe kwezinye. Naye simthole sithi ke abakhulume. Enye izinto esinikeza inkinga ekhanjisweni kwezidingo kubantu emkhandlweni wethu waseMhlathuze ukuthi eminyakeni eminingi edlule bekufanele siqale sivale inxeba eliphophoma igazi ngoba ziningi indawo ekhanjisweni kwezidingo nqange ebezineyinkinga. Awuthi ngilanise nje njengendawo kagesi, i-department yakagesi niyakhumbula ukuthi bekuhlale kumnyama njalo esikhaweni. Njengamanje leyo nto ayisenzeke esikhaweni, it's because sa invest imali ukudila naleyo problem. Niyakhumbula ukuthi bekuhlale kusha ama-transformer eRichards Bay, almost wonke ama-transformers eRichards Bay ayishile. Sawa replace wonke ama-transformers, asenayo inkinga yokuthi amabhizinisi eBay kanjalo nabahlali baseBay bakhale kancane kancane ngeenkinga zikagesi. Njengamanje itarget kuselela impangeni esanenkinga khona, nakhona sesiyithengile izinto zokuvuselela kabusha i-substation kagesi lenela ebizwa nge-Western Substation. Sispenda kuyona imali ewu28 million ukuvuselela kabusha leya substation. Izinto silindele ukuthi zideliver nje kuyo lenyanga from Johannesburg la izimanufacturishwa khona. So nakhona inkinga zikagesi zama-power outages la impangeni will be the thing of the past at least by May or June kulonyaka. So besiqedile ngeenkinga zikagesi endaweni yasempangeni. Njengamanje sesibhekene ngqo nenkinga zamanzi. Imali eningi besispenda kwagesi sesizoyispenda ngqo enkingeni zamanzi. Futhi nizokhumbula ukuthi kunemali eningi elinganiselwa ku211 million esayispenda kwi-stadium
ngoba senzela ukuthi stadium sikwazi ukuthi sisebenze. So lokho bekusho ukuthi uzoshodisa indawo ezinye kufanele zithola ibudget yakho ngalowo nyaka loyo. So njengamanje ibudget yethu eningi iya emanzini ibudget yakwa Capex. Ngiyazi nje ukuthi emalini yokudila nenkinga zamanzi eqhamuka kumnyango kazwelonke ewu80 million. Sinama projects awu4 esizowenza lapho. Singakayibali imali thina esizoyifaka mhlambe ngeloan nemali esizoyifaka ngama cash reserves kanjalo. So ngizama ukusho ukuthi inkinga siyazazi ukuthi emanzini zikuphi, inkinga siyazazi ukuthi emigwaqeni zikuphi, imali yethu eningi kule budget engiyibhizi nayo manje esizama ukuyidrafta esizoyiphasisa idraft yakhona ngoMarch bese siye emphakathini ngoApril. Abantu bazoyibona mangiyipresenta phambi kwabo ukuthi ngempela le mali izo-addressa inkinga zamanzi going forward, ngoba amanye ama-project amaningi besiwenza ubuthola ukuthi ama-project aqalwe kuleya administration edlule before 2021 and ngeke washiye ephakathi because lokho akuvumelekile. So njengamanje siqalile-ke ukubudgeta okuningi kakhulu okuyimicabango yethu in this administration, and noma ngakuthiwa-ke ubani omunye ozofika naye uzobe sebenza ngalokho esobe sisikwenzile thina for the first 3 years. Usuke sa implementa ibudget nema views capital expenditure yethu thina suke sikhona. Kungijabulisile ukubona kukhona omasipala abanye abakhele umkhandlu wesifunda uKing Cetshwayo abangaphansi kwawo, ngoba ngikhuthaze ukuthi abasiki phethini. Kuyinto eyaziwayo ukuthi omasipala abaningi abanakho ukuzinza, ikakhulukazi abaphethwe ngamaqembu ngokubambisana, kuhlala kunomsindo, kunokubangisana, kunokuthi akaphuma ubani kungena ubani, njengoba sibona ngisho nakwesifundazwe saKwaZulu Natali. Ngisho nasifunda saKwaZulu Natali amaqembu ezombusazwe kufuna athathe isibonelo nesifundo kumkhandlu iCity of uMhlathuze, ngoba selokhu kwakhethwa ngo2021 umeya lokhu kumuntu oyedwa umhlonishwa uNgwezi, futhi namaqembu amanye akhomise ukubesekela enza amazwi okweseka. Njengoba ke siyokhethweni lo uhulumeni basekhaya maduzane phakathi kwenyanga November 2026 noJanuary 2027, sifisa ukuthi bonke omasipala bakithi abayozithola bengaphansi kokubuswa ngamaqembu ngokubambisana bebe bebuka isibonelo esihle, befunde ukuthi uma nibambisene niyakwazi ukuyisa umkhandlu phambili. Mbukeli-ke ngaphambi kokuthi siliguqise uhlelo asiphinde sibele kuyena ukhansela uNgwezi nokuyilapho khona echaza khona enxusa umphakathi ukuthi iyiphi indlela okungabanjiswana ngayo ukuze kuqhubekeke udaba lokonga amanzi, uphinde futhi-ke umphakathi ukwazi ukuthi uwathole ngobuningi. Siyanxusa ukuthi abantu bakithi enye izinto ofuna bayenze ukuthi si-address indaba yama-water losses. While sizohambisa amanzi kakhulu endaweni zamakhosi zonke, kodwa indaba yokuthi sihambisa amanzi endaweni zamakhosi singakwazi ukwa-accountela kuyasilimaza kakhulu, ngoba akubona bonke abantu abahlala endaweni zamakhosi abaphuwa. Abanye abantu barana amabhizinisi abahlala endaweni zamakhosi, imiqwasho igcwele lonke lelizwe lamakhosi. Therefore kubalulekile ukuthi laba barana amabhizinisi bawakhokhela amanzi ngoba ibona bawasebenzisa kakhulu. Kanjalo futhi nabasebenzi bakamasipala abahlala endaweni zamakhosi funa bawakhokhela amanzi. Amakhansela ahlala endaweni zamakhosi funa bawakhokhela amanzi. Abasebenzi bakahulumeni weprovince nowa-national abahlala endaweni zamakhosi funa bawakhokhela amanzi. Abantu abasebenza enkampanini la funa bawakhokhela amanzi. Nabazosebenza ePrincipal Tourism molo bengasebenzi funa baqale bakhokhela amanzi uma ukuthi emakhaya kubo bebengakazi ukukhokhela amanzi ngoba nakho besebenza. Lokho kuyosenza ukuthi ke siyicontrol indaba yama-water losses athi u-AG ngonyaka ngendaba yokulahlekelwa amanzi silahlekelwa u356 million ngonyaka owodwa. Kusho ukuthi ngo2 years silahlekelwa u700 million, ngo3 years silahlekelwa i-billion rand. Leli billion rand lingakwazi ukwakha imigwaqo endaweni zamakhosi, lingakwazi ukuwela ama-bridge okuwela ukwakha i-bridge lokuwela kwey'ngane, lingakwazi ukukhanda imigwaqo etiyele emakhaya. Kodwa ngesizathu sokuthi asicontribute thina esihlala endaweni zamakhosi, thina abanye bethu siyitshela ukuthi ingoba siphuwa kanti asiphuwa kuphela sizama ukucasha nje ngesithupha. Sesiyabonakala-ke ngoba nami ngeke nje ngiwumeya bese kuthiwe mangihlala endaweni yenkosi lapha kwaMadlebe ngakhe khona akufanele ngikhokhe. USpeaker uhlala endaweni yenkosi kwaMadlebe, wakhela inkosi yesizwe kwaMadlebe.
une-water meter ekhaya kwakho uyawakhokhela amanzi ngoba uyasebenza uyaqonda ukuthi akekho phupho. Yemzwa kwethu sekuyisikhathi ukuthi sithini naba kacala lathetha ngomkhonto kithi wamalandela amanye amacala ethethwa ngendukwana siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedinyo nencane yasha amaphiwandiza. Ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo. Inkosi inibusise.